Ekhaya umuntu mase ufika lana usizo lwemali uphatha ID noma i-license yakho la ekhaya masicedile umsebenzi uthatha isikhathi sincane maybe 7 minutes 8 minutes masiyenze kanjalo imali ungaya ukuthenga noma ini uyidingayo noma imoto noma itoro ungaya khona imali ayinabo ubungozi la ekhaya imali emakhosini usakhumbula mkhulu usangikhumbula ukuthi ngike ngafika la kuwena mkhulu yebo esikhathini esidlule mkhulu njengengane ibixakekile mkhulu kukade mkhulu ngidlala abantu mkhulu bedlala ngami mkhulu benganginika usizo engangilifuna kubona mkhulu kodwa wena mkhulu ngithe ngathi ngakufika la kuwena mkhulu ngidinga usizo mkhulu izinto zami zazingangihambeli kahle mkhulu ngase ngiphelile mkhulu sengihambile ngangena komashonisa mkhulu ngitsheleka imali nasemabhenki mkhulu ngayitsheleka abantu mkhulu bedlala ngami kodwa wena mkhulu umsebenzi wakho waba muhle kakhulu mkhulu njengoba ngilana mkhulu namuhla ngizobonga mkhulu la ekhaya ngiyathanda vele kanjalo ngiyasiza vele lana futhi ngiyathanda ukuthi abantu bafike babonge njengendlela nje ubonga ngayo ukuthi ngisiza into eningi amen indaba yaluthando ngiyasiza futhi indaba yasemali ngiyasiza futhi kuningi uqinisela umusi uqinisela uthando ngiyeza lokho amen so ngiyabonga kakhulu ngicela ukuthi abanye futhi bayeze njengangawe nawe futhi amen mkhulu ngibonga kakhulu ngempela mkhulu ngoba phela ngaleso sikhathi mkhulu izinto zami zazimnyama kakhulu mkhulu kwakumnyama mkhulu kungalungi lutho mkhulu kodwa mkhulu kwathi ukuthi ngifike la kuwena mkhulu Sibi zonke izinto zami zakhanya baba waqala ngokungigeza mkhulu wathi asambe mkhulu siyogeza olwandle mkhulu safike sageza mkhulu olwandle mkhulu sageza sase siyabuya mkhulu base kuba khona nezinduku mkhulu onginikeza zona mkhulu lezo induko wathi ngifike ngizisebenzise ekhaya mkhulu engenza lokho owawungitshele kona ke mkhulu ngasebenzisa njengoba wawushilo mkhulu ngasho ngakwazi mkhulu ukuthola ibhizinisi engangilifuna ngaleso sikhathi njengamanje ke mkhulu ngizobonga ke mkhulu umsebenzi wakho omuhle owangenzela wona wangiphakamisa mkhulu ngiyabonga ukukhuluma nababukeli bonke ukuthi numbers lana emhlabeni vele kuyarona bayantshontsha umsebenzi so ngifuna abantu babone ukuthi mina ngiyasebenza ngempela so ngiyabonga nawe ma ufika lana kubonga kanjalo kuright kanjalo thokoza lana ekhaya ikhona into eningi ngisizayo ukhona lokho ngikwazi ukubeka esontweni le isonto ligcwala abantu kakhulu futhi lapho isonto kuyagcwala futhi liyakhula lisonto emakhosini kuningi ngikhona lana ngisiza ngako abantu kukhona futhi kunye lokho futhi yebo kukhona lokho indaba yaluthando ngithola lokho ngiyahlanganisa kwasilisa nowesifazane ngiyakubopha ngiyakunikeza uyabopha mawubopha luthando lwakho uqine ukuthi luthando luqine mawuqinisile luthando nguwe futhi uzokhipha luthando ukuthi lube kanjalo nihlukane yebo kuningi ngiyezako ungangifonela noma WhatsApp yebo ungangifonela noma yebo angithokoza kakhulu ngufakazi ke mkhulu ekusizeni abantu ngiyakwazi ke mkhulu uyabasiza ngempela abantu njengoba ngilana nje mkhulu njengoba kushilo kathi ngizobonga kakhulu ngizobonga umsebenzi wakho mkhulu owenze kumina mkhulu ngilala ngikhona mkhulu ngenxa yakho mkhulu uyavideo call umkhulu ukuze umbone ukuthi uyena uma ungeyona le namba awukwazi ukuthi akuyona inamba kakhulu le uma kungeyona le umuntu otshontsha izinto zikaMkhulu umuntu ozifeyikayo ozenza umkhulu nakho ke engikulethe kuwena mkhulu
engizobonga ngabo mkhulu. Umsebenzi wakho omuhle mkhulu. Emakhosini mkhulu. Wafika nije umanja wafika nije fika nije Omanja wapika nijereo. Basi biazo ni siresi okwiso kuyemika omanja okwiso kuyemika. Afika nije. Nditu. Bane osona achije yoyo. Nditu achije yoyo afika nije biazo ni siresi. Era mai wacho kuyemika. Kupika. Ngiyabonga mama wami ngiyabonga. Amen. Ule pato ngikubonile. Thokoza mkhulu, uyabona ke le engiyibonga ngayo ke mkhulu, 30,000 ngibona mkhulu. Ngibonga umsebenzi wakho njengoba wawushilo mkhulu ukuthi ngibuye mkhulu emva kwa-8 months sizovuselela. Yebo mkhulu, ngilana ke mkhulu ukuthi sibuye sivuselele umsebenzi wakho njengoba wawushilo ukuthi njalo ngemva kwa-8 months mkhulu mina ngiyabuya. Njalo ngemva kwa-8 months mina ngiyabuya. Ngibuyile ke mkhulu kuse-8 months wokuqala. Kuyothi uma kuphela lona 8 months kuphinde futhi kubuye ke mkhulu. Uyenze kahle mama, ngiyabonga kakhulu ukuthi uyenzile. Amen. Yebo, banye futhi babe kanjalo. Nabo futhi babone kuwe ukuthi wena ube isibonelo sabanye abantu. Thokoza. Yebo. Amen. Yeah.